Kukwamhlaba la kusemhlabeni. Thina abanye izinkinga sizama ukusiqeda ngokuphuza utshwala kanti sifake ezinye phezu kwezinye kusengakusasa sisenamandla. Ngisho ngabuza umfundisi ukuthi imali yesonto uyishonisephi ngeke akuphendule ngeqiniso ngoba kulomhlaba lo siphila ngamanga. Abanye-ke izinto zabo asihlangani basathatha amacala abawenza besebancane ngoba nalezi zingane abazikhiphayo amagama abaziqambanga. Kukwamhlaba la kusemhlabeni. Inkinga-ke silwa kabi nempilo ngoba sigcwele amanxeba esingawacelanga. Ngabe kungcono kube abazali abasiphikanga, obaba abazizalayo ababalekanga. Ezinye-ke izimpi asizilwanga sasisebancane singenamandla. Ezinye-ke sizilwile asazi noma siziwinile ngoba izolo kamakhelwane bekushada kodwa namanje sisabheka omaqondana.